Together, growing in faith, changing communities. Basibusise uMaria. Ngomntanakhe uJesu othandekayo. Thandwa zami, once again siyanamukela, siyabonga ukuba nivume ukuba nihlale nathi, sikwazi ukuba semakhaya enu nalapho nikhona ngesikhathi sikhuluma nani, sabelana ngeimpilo zethu kakhulukazi ngalemfihlo zerosali. Namhlanje samba noma ezocela ukuba azethule ukuthi ungubani, uvelaphi, sizokhuluma ngasiliphi zerosali namhlanje. Ngingumama uClemensia Gambushe, ngilunga leCatholic Women's League eSacred Heart eMontclair. Ngizokhuluma la ngerosari lokuhlupheka esizindla ngalo ngokuhlupheka nokufa kukaJesu. Now, sikhuluma ngerosari lokuhlupheka. Lichazani leli rosari kuwena? Leli rosari kimina lichaza isipho sikaNkulunkulu asipha sona ngempilo yendodana yakhe. Okwathi sonile sifanele ukube siyalahlwa, kodwa uNkulunkulu wasithanda wasihawukela. Wasithumelela indodana yakhe ukukuphela kwayo ukuba size sizuze impilo, sithethelele izono, ihlupheke ife, phila impilo yobuntu ukuze thina sithole ifa laphakade. Okay, isigaba sokuqala serosari lokuhlupheka sithini ma? Esigabeni sokuqala sibona uJesu esengadini eGetsemane ngesikhathi sekusondele ukuba akhashelwe, efika nabafundi bakhe, ezizwa enomunyu, ezizwa enosizi, esecela abafundi bakhe ukuthi ke nabo abakhuleke, naye usayokhuleka ukuze bangalingwa. Uyahamba kuyokhuleka, uyabashiya, kodwa ekukhulekeni kwabo imizimba iyakhathala, bafikelwa ubuthongo. Uyakhuleka ke ecabanga ezindla, ebuka phambili ngokuhlupheka azodlula kubona, naloko umzali wakhe uMaria azodlula kubona ngokumbona yena ehlupheka. Uyaphinda uyahamba uyobabheka abafundi bakhe, ufica ukuthi balele, abuya aphindele ezokhuleka. Sithola ke lapha encwadini kaMatthew chapter 26 uverse 36 kuya ku46 ukuthi waqhubeka ethandaza ecela kuyise uNkulunkulu ukuthi lokuhlupheka lesitsha asidlule kuyena, kodwa kungabi ngokuthanda kwakhe kube ngentando kayise. Kuthiwa ke wajuluka, wathandaza waze wajuluka ithukuthuku. Wasesuka ke emva kwaloko still wafika abafundi bakhe belele, useyabuvusa ukuthi abavuke bahambe ngoba naku lo wezomkhaphela wasesondela. Base bevuka ke behamba ke abafundi bakhe. Ukhuluma ngendaba yokuhlupheka kaJesu, bese ukhuluma ukuthi owayezomkhaphela wayesesondele. Siyazi ukuthi ozomkhaphela obencike esifubeni sakhe, ube umngani wakhe. So that emotional rejection, the pain, the suffering, ekhaya sibhekana asifunani. Uthini umuntu olalele othi mina ngiyakwazi ungafunwa, ngiyakwazi ukuhlupheka, sekubenzele konke. Izimo enjalo ziyenzeka, kodwa akukho esingakwenza ngaphandle kokubhekana nazo. Awukho umgodi wokulahla umuntu. Mhlambe lo muntu okuhlukumezayo, okuphatha kabi umuntu wakini, kodwa ke umuntu okhulekayo uNkulunkulu mkhulekele, sikhulekele isimo. uJesu ucela abafundi bakhe esesimweni esinzima ukuthi bakhuleke naye akakhuleke, acele nabanye abantu ukuthi bamkhulekise. Siyakukhuthaza nokuthi masisey'nkingeni siye kubapristi bethu, siye kwamanye amalungu ebandla ukuthi kukhona inkinga enginayo, ake ungikhulekise. Okay. Sithini-ke isigaba sesibili serosari lokuhlupheka? Isigaba sesibili serosari lokuhlupheka sisithola khona lapha kuMatthew chapter 27 verse 26, lapho uJesu eshawa eboshelwe ensikeni.
Siyathola ke ukuthi uPilatus noma wengalitholanga icala kuJesu. Kodwa wamshaya wamnikela esiqokweni ukuthi simbulale. Ekwenzela lokhu ukujabulisa isixuku, ekwenzela lokhu ukugcina ubuhlobo bakhe nabangani bakhe abapristi abanye abakhulu. Uyabanjwa kuJesu uboshelwe ensikeni, uyashawa kakhulu, uyopha igazi kakhulu kodwa akasho lutho. Uthule nje ubekezele kwaze kwaba bayaqeda ukumshaya. Ukhuluma ngendaba kaPilato othe ngalitholanga icala kuyena wakwenza lokhu ejabulisa abangani bakhe. Bangaka abantu abenza izinto benzela abanye abantu babukise ngalo bahlukumeze lo uthini into enjalo. Nathi mhlambe ngamunye uqobo lwethu fanele sizibheke sizibuze ukuthi kubukhuni kwabanye abantu nami mhlambe uqobo ngesinye isikhathi ukulumela iqiniso. Kodwa le mfihlo iyasifundisa ukuthi noma ngaze kube iqiniso libhlungu kangakanani, siyadinga ukuthi simele iqiniso, silandele imithetho kaNkulunkulu kunokuthi sijabulise abantu basemhlabeni esingezuthola nzuzo kubona. Okay, sinike isigaba sesithathu. Isigaba sesithathu sibona futhi lapha kuMatthew 27 chapter 27 verse 29. uJesu eqheliswa ngameva, uJesu ebhinqa, bemgqokisa ingubo elibende, bemphathisa umhlanga, bekhuleka kuye, bengazi ukuthi uyinkosi ngempela, bethi bayede inkosi yamaJuda, bemmukula, bemshaya, akasho lutho nalapho, uyabekezela. Ubekezelela ukuthi kufezeke intando kaNkulunkulu. Siyadlula ke ezimeni ezinjengalezi, siyanamekwa ngezinto ezinye esingangaze sizenze. Kodwa ngoba sibantu sisenyameni semhlabeni, kwesinye isikhathi siyathukuthela, kwesinye isikhathi size sifune nokusiphindiselela. Kodwa kule mfihlo sifunda ukuthi asilethe konke kuJesu, asifunde kuJesu ukuthi angeke kusize ngalutho ukulwa, asinikeze uJesu okuyena umlweli wethu osilwela kona konke, nokuthi ngeinsizi nokuhlupheka nokuthukwa ikona phela esokuthola ngabo umqhele. Ngiyayithanda indlela oyibeka ngayo ukuthi ziyenzeka lezi zinto, siyaxakeka, siyathukwa, siyakhala. Let's flip the coin. Sikwenzelani kubantu lokho? Kuba khona egcekeni ukuthi amiyekele unekhanda lakhe. Uyaziwa vele uneconsi. Sikwenzelani? Ukungaqondi. Ukungaqondi imfihlo kaNkulunkulu, mhlambe nokungazi. Mhlambe ke nathi sibazali, nathi sibantu esithi siyakholwa. Sibuye siwe nathi khona lapho ngoba phela sisenyameni. Kodwa kuthina kufanele kube khona umehluko phakathi kwami engikholwayo nomuntu ongakholwa. Ukuthi mangimbona phela enza kanjalo, make ngimbuyisele eceleni, ngizame ukumfaka endleleni. Ukuthi akukusizi ukulwa, akusizi ukuzilwela wena ngoba vele akusishintshi isimo. Mhlambe lo muntu osuke kwenza zonke lezi zinto uyaqhubeka enze. Kodwa masingase sikuthathe konke lokho sibiyise kumnikazi wezinto weimpilo zethu, sicele yena, uyalalela, uyasinika lokho esikucelayo. Ngiyayithanda le ukuthi asihambise umnikazi wezinto zonke. Isigaba sesine zerosali sokuhlupheka sithini ke sona? Sibona lapha ke encwadini kaJohane uverse uchapter 19 uverse 17, uJesu uthwaliswa unqamlezo. Bathatha unqamlezo olukhulu olusindayo bamthwesa lona emahlombe, ubuthakathaka kade shawa useyinhlungwini, wophile kakhulu igazi, akazange alinqabe walivuma. Walithwala, baphuma naye, bahamba naye baya endaweni okuthiwa indawo yekhanda ngesiHebheru iGolgotha, laba bezomnqamlezela khona.
Siyambona ke endleleni uyawa kaningi elithwele lolunqamlezo lumsinda. Kodwa each time ewa uyalicosha, akalilahi phansi, azabalaze aqhubekele phambili ephokophele lapho la kufanele azafike khona, la uNkulunkulu eplane khona ukuthi ke injongo yakhe iyofezeka khona. Okay, ngiyayithanda le element uyawa endleleni kodwa uyavuka. And so too kunabantu bebesonta, bebekholwa, bebeze inkonzweni nasemamiseni. Wafika umuntu abangayikhonja uCovid. Bahlala bangabuya. Abanye sebethi hayi ngizoyelana ngoba ngiyakwazi nje ukusonta la online. Sibuya kanjani? When do we come back? How do we come back? Indaba inomuntu ngaphakathi. Indaba isekutheni ngifunani mina ngokholo lwami. Indaba isekutheni ngifuna ukumbonga ngimdumise kanjani mina uNkulunkulu wami. Siyambona uJesu nasendaweni eziningi ukuthi kwayena uqobo lakhe wayehamba emasinagogweni. Wayehamba aye kokhuleka nabanye abantu. Wayehlangana nabanye abantu akhuleke. Kuhle ukuhamba uyohlangana nabanye abantu ukhuleke ngoba uyafunda nokholo lwakho lapho liyakhula, uyakhula ngokholo ngoba uyafunda kwabanye abantu. Akukuhle ukuzithemba wena wedwa ukuthi uzohlala wedwa ngoba ukholo lwakho ngeke ulukhule. Ukhula ngoba ubuka abanye abantu izinto abazenzayo, ulalela injumayelo, ukuhlangane nabantu nisherishe imibono. Ngesinye isikhathi ngiyengibona mhlambe mangikade ngifunda nje iBhayibheli, ngicabanga ukuthi ke le ndawo ebengiyifunda ngiyayizwa, ngiyayi-understand. Athi ubaba uThembelani Ngcobo maseyisho awungizwe ngenye indlela. Athi omunye umuntu maseyisho ngizwe ngenye indlela. Hayi ukuthi beku-wrong lokho ebengisho, kodwa ngokuhlangana nabantu ngiyafunda. So ke kuhle ukuthi sithandaze endlini zethu. Kuhle ukuthi sikwenze konke, kodwa kubalulekile ukuthi siphume siye endlini zikaNkulunkulu zokukhonzela, siyodumisa sibonge sikanye nabo bonke abafowethu nodadewethu okholweni. Siyabonga mama. Isigaba sesihlanu, isigaba sokugcina kuleli lusali sithini sona? Sibona ke kulesi sigaba sokugcina ngokubhala kukaLuke uchapter 23 verse 33 kuya ku46. Sebefikile ke endaweni yekhanda. Bayamnqamleza kuJesu kanye nezilelesi ezimbili zimphahlile phakathi. Usezwakala uJesu ecela uNkulunkulu Baba ukuthi Baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Obani ke laba uJesu abathethelelayo? Ngokucabanga kwami ilabo phela bonke ababa nesandla ehluphweni kwakhe. Kusukela kuJudas owamkhaphela nababemshaya nabafundi bakhe uqobo asebembalekele noPetro owamphikayo. Babengazi bona ukuthi lokhu abakwenzayo behlupha uJesu. Babefezekisa icebo likaNkulunkulu ukuthi uJesu makafe phela ukuze isintu sithole usindiso. Uyabacelela kuJesu ukuthi mabathole intethelelo. Siyafunda ke nalapha kuMatthew chapter 6 verse 12 emthandazweni omkhulu. Efundisa abafundi bakhe ukuthi abothandaza bacele ukuthi bafunde ukuthethelela ngoba nabo bathethelele nathi sathethelelwa. Sithola ke futhi la ke iselelesi lesesinye sesimbhinqa uJesu. Sithi uKristo phela hlika la emthini usindise nathi. Siyakhuza lesesinye sidaya mfowethu. Thina phela sikule ndawo ngoba sonile lo akenzanga lutho. Sesiphenduka la kuJesu
siyamnxusa ukuthi uzungikhumbule mase ufika embusweni wakho. uJesu uyaphendula ngaleso sikhathi uthi ngiqinisile ngithi namhlanje ngizoba nawe. Siyafunda ke la ukuthi uJesu uyakulalela ukucela kwethu. Ngesinye isikhathi akuphendule ngaso sona leso sikhathi, ngesinye isikhathi athatha isikhathi ukuphendula. Sizwa ke nokuthi ke emva kwaloko ngehora lesithupha kuya kwelesishiyagalolunye, amahora amathathu, kwabamnyama ezweni. Isihenqo sethempeli sadabuka kabili. Kwase kuzwakala uJesu ememeza ngezwi elikhulu ethi, Baba, ezandleni zakho nginikela umphefumulo wami. Wagebisa ikhanda lakhe wafa. Yeah, many people have died. Baningi abalahlekelwe through death. Baningi abastrugglishayo with forgiveness. What's your advice on those? Kwesinye isikhathi akulula ukuxolela umuntu ekwenza into ebuhlungu, mhlawumbe umuntu obumthembile kakhulu. Kodwa mase ucabanga uwedwa, uma ungaxoleli kwawena enhlizweni yakho awukhululekile, uhlale kunefindo njalo olibambile. Iseluleko sami ukuthi sikhuleke sicele uNkulunkulu ukuthi ngempela njenganaye athumela umntanakhe uJesu engenzanga lutho ukuze sixolelwe. Uma saxolelwa asisikhumbuze sifunde njalo ukuthi masixolele. Uma sesixolelile futhi sidlule sikhohlwe, ngoba naye uJesu uyasixolela. Siyona zonke izinsuku, alukho usuku olishona singonanga. Kodwa akaze asibuze mase siza kuyena ukuthi u1 no3 no2 menzeleni, uyasamukela. So ngakho ke nathi laba bantu abasenza okubi asibamukele, sibakhulekele, sibacelele, sibaxolele, sikhulekele nokuthi nathi mase sixolele sixole okwangempela sidlulise. Yeah. Kulaba ke abathi sengishonelwe. How do I deal with that? How do I heal? How do I learn to move on, if ever? Ukulahlekelwa umuntu omthandayo. Kwesinye isikhathi siye sibe nazo nezizathu ezenze ukuba makashone. Kwesinye isikhathi simsole noNkulunkulu ukuthi kube bukhona uNkulunkulu ngabe bekungenzekanga. Sisuke sidlula endaweni ebuhlungu. Engicabanga ukuthi uNkulunkulu uyasazi ukuthakathaka kwethu. Uyasazi, uyasibona futhi lapho sixakeke khona. Abese sithumela ingelosi zakhe zokuzositakula, athumela ingelosi zakhe zokuzosilekelela, athumela ingelosi zakhe zokuzosiza. Bese siyaphakama sikhumbule ukuthi nathi sizoni. Asixolele uNkulunkulu akwenzayo akakwenzi ngoba esizonda, futhi akashiyi uma sekwenzekile, uhlale nathi ngaso sonke isikhathi. Okay. Siyabonga intshana zami, sibonge uma ukuba abenathi uMamkambushe. uNkulunkulu aqhubeka nibusisa, nivikela, nikhanyisele, anikeze amandla negracia. Ma, your closing comments? Ukuvala nje nginombuzo engiye ngibuze wona engifisa nokuqondisa kumphakathi ukuthi kuko konke lokho kuhle kangaka uNkulunkulu asenzele kona okwakufanele ukube sijezisiwe, wathumela indodana yakhe yazosifela. Thina sibonga ngani uNkulunkulu? Ya, ngobonga ngani enkosini engenalutho. Ngegama likaYise nendodana nomoya ogcobileyo. uNkulunkulu somandla, siyakubonga ngakho konke. Sibonga ngempilo zethu, sibonga ngokholo siphe lona. Qhubeka ukubusise, usiphe amandla negracia lakho ngoYise nendodana nomoya ogcobileyo. Amen. Amen. Together, growing in faith, changing communities.